Ngalo futhi isonto lesibili manje lokugubha umkhosi omkhulu kaJehova, iPhasika kaJehova phela, igumgedlela likhetha inkosi enkulu ukuphombela isidima samamboni, ubaba mkhulu, omkhulu phakade, amen. Iyo lokhu linikhumbuze njalo igumgedlela ukuthi kusayiyo phela inyanga yalo iPhasika, isonto lesibili leli sekuyiPhasika likaNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba, hhayi ama-Easter lawa esisuka kuwo, lawa abulalisa abantu. Noma ungakubiza ngani, inqobo nje uma ukwenza kanye nama-Easter usuke ugubha wona, noma ungathi iPhasika noma ungathi yini, ngoba phela lento ifana nokuthi uma wenza isikhumbuzo sikababa wakho osadlula emhlabeni, uvele ungasenzi ngosuku nangenyanga adlula ngayo emhlabeni, kodwa ukwenze ngelanga okwashona ngalo isitha sakhe lesi esambulalayo. Usukukhumbula ubaba wakho noma usukukhumbula isitha sikababa wakho? Usenkingeni-ke yena uDinizulu, njengoba phela eshaye uZibhebhu wamxosha waqala izintaba zobombo waze wayobhajwa kwelasemtubatuba edukuduku, lashaya imboza lapha eluSomkhele, abaleka leli gwala eluZibhebhu, labaleka laze layobhajwa enkosini yakaMathonsi eMandeni, abikela abakhulu abelungu phela, laba babesakhe nazo izinkantolo zabo kulo izwe lakwaZulu, bakha nezimishini zabo. Selokhu phela lento bayiqala khona lena ko-Cape Town ukuthi bafike bekhanda isonto bese bekhanda inkantolo. Bakwenza konke lokhu baphethe isibhamu esandleni. Kusesandleni sakho ukuthi uzikhethele ukuthi ufuna ukuyongena esontweni noma ufuna ukuya empini uzodliwa inhlamvu. Uma kwenzeka bengakushayanga ngenhlamvu, lapho uzohamba uyongena enkantolo uyoquliswa amacala ukuba yivukela mbuso. Ayethukuthele eveva amangisi ukuthi kanti lo Dinizulu lona ufana ncamashi noyise phela uCetshwayo, uyalwa. Kanti bona inhloso yabo enkulu kwawukuthi beqede ngayo uDinizulu. Amangisi lawa agcine ebambe umhlangano, axabana wodwa manje ukuthi kanti lempi enkulu kangaka elokhu ivumbuka ibuye iphele izophela nini? Ibangwe yini lempi yamaZulu? Ecasulwa nawo ukuthi awasakwazi ukuqhubeka nomsebenzi wabo, ahwebe kahle bese phinde efaka kahle nenkolo kubantu. Ingisi elaliphethe i-ofisi elikhulu eCape Colony lalicasuke kakhulu, liyisola kakhulu imantshi ababeyibekile phela lapha kwaZulu okwakuthiwa ngu-Edison. Ayisola ngakho ukuqubuka kwalezi zimpi ezingalawuleki ukuthi kanti amaphoyisa akho agadeni uma lezi zimpi zilokhu ziqubukile, ngoba uqashe naye futhi uZibhebhu ukuthi akagade, manje uyena futhi oseshawa. Kanti zizophela nini lezi zimpi sidle umnotho? Kwakuyiyona-ke intuthelo yakhe lo mlungu kwakuthiwa ngu-Fairfield, ibhekise kuyo imaji u-Edison. Lowo mhlangano kwaze kwavunyelwana ekugcineni ngokuthi akwandiswe isibalo samaphoyisa abamhlophe, bese kukhandwa nayo inkambi yawo lawo maphoyisa bude buduze naso isigodlo lesi sikaDinizulu. Bayihlela-ke le nkambi bayibeka bude buduze. Kwatholakala ukuthi le nkambi ime kahle kakhulu ngoba phela igade naso futhi isigodlo sakhe umntwana uShingane, benaye umntwana uNdabuko. Vele uZibhebhu wayesekuchazile konke ukuthi yizo izitha lezi ezilekelela lenkosi esencane, ingakho inamandla angaka. Phela abelungu laba babekuthanda lokuxabana kwakhe uZulu, kodwa bebuye benze sengathi abakuthandi, ngoba phela yonke lento yaqalwa uye lwamlungu okuthiwa uGarnet Wolseley, okuyena ngalesi sikhathi isilo uCetshwayo sisaboshiwe, owasala waligama lonke izwe lakwaZulu, walikebhula izigaba ezingu-13, 13. Ilapho-ke naye uZibhebhu wazihlomulela khona-ke ngayo indawo. Isilo uCetshwayo sibuya njena vele indawo yaso isincane,
njengoba sekunalombango ongaka kulokhu kubangwe wona njalo umhlaba. Asazi ukuthi ithoyilethi ubani wayethe uyalifuna ngoba yonke indaba yayiqale kubangwa umhlaba. Njengoba naye uDinizulu elwa kangaka njalo ulwela zona njalo lezi zinto. Umhlaba wakubo phela odliwe ngamaNgisi waphinde futhi wahlukaniselwa amambuka. Njengoba sekuze kwakhandwa nayo-ke le nkambi lena yawo phela amaphoyisa namambuka futhi akhona khona lapho agadile. USuthu lwakubona lokho ukuthi lugadiwe manje kanti futhi nesidingo sokulwa kakhulu kasisekho ngoba phela uZibhebhu lona akabona. Nawo futhi amaNgisi lawa awenzi lutho ayabuka nje. Angabantu ongathi bafuna kube khona ukuthula ezweni. Kanti naye uZibhebhu lona uyasaba phela ukubuyela kwaZulu. uDinizulu naye wazithola phela futhi esenkingeni kuso lesi siqeshana sendawo ayesele naso. Ngenxa yabo phela abangani bakhe laba kade bemlekelela empini laba phela abangamabhuku. Bayalifuna phela iholo labo lendawo nabo bebethenjisiwe phela ukuthi bazohlomula kuyo le yambi. Nebala bayithola indawo. Kodwa wathi uDinizulu uma esebheka wathola ukuthi amabhunu sengathi nawo ayamrobha ngoba asegamfune kakhulu indawo. Ilapho uDinizulu angena khona enkingeni manje ngoba kwase kukhona ukulokoza umlilo futhi wempi phakathi kwakhe nawo amabhunu. Bathi uma bebonisana nabo oyise oshingana nabo ondabuko noDabulamanzi kanye naye unina uNomveli babona ukuthi amabhunu nawo amaNgisi azobahlanganyela abafake phakathi nendawo babhuqe bonke. Ngoba phela iNgisi lalokhu licuphe njalo ukuthi uma like labona nje uZulu enyakaza sambi. Lapho-ke kufanele limdumele khona. Phela namanje asakwenza lokho amaNgisi ukuthi afike ahlasele eAfrika ashaya abantu ababulala. Bese ethi sebenqotshiwe ajike futhi wona amaNgisi ashintshe ayibize nge-Peacekeeping Force. Ulapho khona sengamasosha okuthula khona uma uphethe isibhamu lapho ayakushaya ngenhlamba kujinge phansi. Nawo-ke lamabutho lawa amaNgisi ayigade lokho nje bayihleli enkanjeni ebude buduze naso isigodlo senkosi uDinizulu. Emhlanganweni ababubambile kwaphoqa ukuthi behambe beye kuwo amaNgisi enkantolo yawo beyobika lolu daba ukuthi kunenkinga yamabhunu asebaqole indawo. Bethi phela bazama ukulandela umthetho wawo phela amaNgisi ukuthi kube khona ukuthula. Kodwa amaNgisi awazange ayingene leyo nokuba angenelele kulolu daba. Ajabula kakhulu uma ethola ukuthi amabhunu ahlukumeza uZulu. Athi ibambe ngakho. Ngapha futhi amaNgisi ayebhizi ehlelela yena phela uZibhebhu ukuthi abuyele endaweni yakhe. Indawo yakhe phela uZibhebhu yayisihambe yaze ayogamanxela endaweni yabakhwanazi yayo phela inkosi uSomkhele. Bonke ababeseka uSuthu nenkosi uCetshwayo badlelwe izindawo. Njengoba nayo indawo yabakwaNgobese inikezwe phela bona abeSuthu abasuka lena eHarrismith. Aze aphumelela-ke amaNgisi emzameni yokubuyisela yena uZibhebhu esihlalweni nasendaweni yakhe. Wathi ukuthela wathelwa ngamanzi uDinizulu nabo phela oDabulamanzi ngesenzo samaNgisi kunokuba angenelele kulolu daba abalifakile enkantolo. Ilapho khona inkosi uDinizulu yathatha isinqumo sokuthi izixoshe nazo izimishini zabo abelungu. Yahlikiza yonke lento kanye nezinkantolo zakhona. Ngiyoke ngibona amamboze busa nenkonyane zawo. Isiqalekiso sikaMpande yiso namanje esisasebenza. Njengoba amamboza amanye afile amanye asedlelwe nawo umhlaba. Nangu ndodana walo imboza naye uyahlupheka. Yaguqa igumgedlela phakathi ama.